Ngicela ukuthi le message ihambe iziyofika kuJacinta. Uthi uJacinta asiyekeni ukusupporta ama-foreigner, asiyekeni ukuthenga kuma-foreigner. Umbuzo wami uthi yini asi-ofara yona uJacinta khona sizokwazi ukuyeka ukuthenga kuma-foreigner? Ikhona yini imali azosinika yona khona sizokwazi ukuya e-mall everyday siyofuna isinkwa sey'ngane? Ngoba iy'ngane kumele zivuke esikoleni, kumele zikhere. I-shop ka-my friend nayo la eceleni kwami kula si-afforda khona. Do you know ukuthi kunabantu okuphela 3 months bangaye e-mall? Makungena i-350 bayikhipha la ko my friend bakhokhwe nezikweleti zempuphu abayithathile. Wena uthi asiyeke ukuthenga kulabantu, usi-ofarani wena? Yini le uzosinika yona wena? Uyakhumbula ngesikhathi so-COVID ubaba uRamaphosa wathi asihlaleni ezindlini, wasinikeza u-350, wasibriba nge-350 incane, kodwa kukhona wasinika khona. Wena usi-ofarani, usinikani? Ikhona yini imali uzosinika yona? Kukhona yini ukudla uzosinika khona mawuthi asiyeke ukuthenga kulabantu? Ake ngikukhumbuze something. Impilo iphilayo akusiyimpilo esiyiphilayo. Ilevel okuyo akusiyilevel esikuyo. Wena uhlala ku big house, thina sihlala emkhukhwini. Wena uthenga uHoolworths, thina sithenga kulabantu. Wena uphila ngama-million, thina siphila ngo-350. Mawuthi asiyeke ukusupporta labantu, asiyeke ukuthenga kulabantu, ufuna siphile ngani? Uyandlula isibari uthengisa umshanyelo. Ngiwuyeke umshanyelo mina ngingawuthengi. Kumele ngishanyele ijarid lami. Umshanyelo u10 rand kusibari. Ngigibele ngiye e-mall ngiyofuna umshanyelo. Iza ubuyaphi imali yokugibela? Ngigibele ngiye e-mall ngiyofuna isinkwa sey'ngane. Iza ubuyaphi leyo mali everyday ukuthi ngiyothenga isinkwa sey'khaftini zey'ngane ukuze zikhere zesikoleni? Ningakhuluma izinto niyicabangele nodwa ngoba niya-afforda. Thina we can't afford. Impilo yakho ayifani neyami. Isimo kuso akusisona isimo engikuso mina. Wena uya-afford ezakhe iy'ngane zifunde e-boarding school, ezethu zifunda la kuma-government school. Ningakhulumi niyicabangele nodwa, nikhulumise kwamahlanya. Kulula ukukhuluma noma yini uma ungasazi isimo somunye umuntu. Labantu abathi asingathengi kubo, asingabasapoti, siphila nabo, sihleka nabo, sisokola nabo, sigibela nabo amatekisi, sikhawunta nabo imali ka-taxi driver. Labantu bazi isimo sethu, ba-understanda isimo sethu. Ingakho oma bethu mabeshota ngempuphu baya kubo, bafike bacela impuphu bathi siyokhokha amantendi babanike. Why? Because ba-understanda isimo sethu, ngoba siphila nabo la emalokishini, siphila nabo la emkhukhwini. uJacinta akasazi isimo sethu. Uhlala emasabhabsini, thina sihlala emkhukhwini. Uhamba ngemoto, thina sihamba ngenyawo. Uthenge uHoolworths, thina sithenga kulabantu. Uphila ngama-million, thina siphila ngo-350. So kuba easy kuyena ukuthi akhulume noma yini ezojabulisa yena, but akasicabangi isimo sethu, ucabangele sakhe isimo kuphela ukuthi yena uright, udlela kapondo, akhohle ukuthi thina sidonsa ngegiye lokugcina. Akayazi insokolo, angayazi inhlupheko. Imuphi umehluko oza nawo mawuthi asiyeke ukuthenga kulabantu? Kukhona yini okuveza etafuleni? Uthini kahle kahle? Yini kanye kanye uyisho uthini? Kukhona yini okubambeka yoza nakho uthi okay ngiyayivula itoro nazi, thengani lana manje? Hayi ngiyaninika imali, hambani ne-mall. Okay ngizonilethela ukudla ngama-truck, yekani ukuthenga kulabantu. Yini oyishoyo kahle kahle? Uthi asiphile wena mfazi. Ndoda abahambe abahambe impela bashele emqashweni noze nifake imbuzi leyo mqasho. Bebagibela ama-taxi enu, awekho ama-taxi bebasuke nawo le koZimbabwe, koMozambique, koNigeria beza nawo la. Bekungama-taxi ala eSouth Africa. Nkosi yami noze niwadayise. Ani benithenga nga-5 ama-taxi, niwathenga ngathi ama-loaf of bread. Hawu manje niwadayisa nga-3 because abekho abantu abazogibela. Apho sikuthanda ukuhamba ngenyawo, thina siyalibasha. Lezi ndlu bebanikhandela zona ngamanani aphansi. Umuntu uthi akwakhela u2 room ngo-3,000 sanganti. Aku-2,000 uroom engawakha ngo-2,000. If ngikwakhela iroom ngiqala ku-5 ngiyaphezulu mangushipisele. Lamathazi banifakela wona ngo-500 per room. Asishayi per room thina.
siqala square meter, charge per square meter. Uthi ufake skating charge per meter skating. Akudlali, shubile. Yabo labo Thailand la kubona ukuthi kunemvula awazi noma iqhamuke eningizimu noma iqhamuke enyakatho ngaphezulu eceleni lemijondweni la kuyona ngathi indlezi nje. Nisazolala kuyona. Nisazolala ngoba bekho abantu abazonikhandela izindlu manje ezishiphi. Khohlwa. Le miqasho yenu ebenibiza 1.5 nisazoyibiza 300. Asingeni 2 6. Noze nibakhumbule. Ukukweleta nokweletapi. Hawe Johana unginika utamatisi lapha khipha uJohannes akunika utamatisi. Hayi Shoprite abanika utamatisi. Hayi nina nizoze nibakhumbule. Yeke izindlu beyonikhandela zona for free. Khona umuntu ongakwakhela u5 room ngo10,000. Yini le? Awususe phansi ubeka phezulu. Awurufe ngo10,000. Emome nyanyathe eGolgotha ungakhotha la. Ngeke. Awungeke. Nina hansi azobakhumbula shem. Akufakela u5 room. 5 room. Akufakela amathazi ku5 room. Ngo2.5. Emome nyanyatho ungancinda la. Sorry. Ngeke. Akumali engaphuma nawo lapho Nkosi yami ngaphuma ngishishimba ngithi ngikha ngamaharafu square sami losishilo ukuthi hayibo ngiyo ku skating ngithi nina ngizozenza itate njeni sazonyiwa nisazonya nizoze nikhiphela ukugcina ifading iTsompi leli ngaflasheki. Sikhona sinje ningibize ngiyakwazi ukwakha amathazi ngiyawafaka square meter sami siqala ku95 rand. Oh Nkosi shem. Skating ngisibiza u20 rand per meter. Hey sibizeni ngani zakwethu sibizeni niyoze nibakhumbule nina. Shem sinani shaka. Nina okwazibopha kuzosikhulula sanibona. Undlovu wamaqiniso lo. Une video eqothwe uZibani and kule video yakhe ngithande le party le. Which country has more trained professionals working abroad entrusted with jobs such as simple as truck drivers, laborers, chefs in cruise ships and restaurants, teachers, doctors, lawyers, nurses, whatever, miners, businessmen? Comparing the two, South Africa has more professionals working abroad. Why would that be the case? Likely scale. So uma ngabe ufuna nje ukuzwa the full video nokuthi bekhuluma ngani ungaya ekhasini lakhe uyilalele. So mina kodwa elami iphuzu lisekuthinini since kunama South Africans abenza lemsebenzi nina enixoshela abanye abantu ezweni lenu nisuka nithi kwenziweni ngalawo ma South Africans because nina nixosha kwasani truck driver nithi basiqedela imisebenzi. These jobs are reserved for South Africans. O chef abasuke, we've got South Africans abakwazi ukupheka. O doctor niyabaxosha, abenza imisebenzi engadi futhi nabo niyabaxosha. Yet nikhohle ukuthi there are South Africans who are living abroad
and kulawo ma-South Africans aphila ngaphesheya kweyilwandle. Some of them, they are doing the exact jobs nini enixosha ama-foreigners ukuthi bengayenzi e-South Africa. There are South Africans in cruise ships. There are South Africans working as laborers. Ama-South Africans asebenza o-doctor, o-nurse, basebenza kuphi nakuphi nje, bagcwele nje. Actually, there is an estimate of 1 million to 1,600,000 South Africans living abroad. Yet futhi kunabantu onokubazwa bekhuluma la ku social media ozobethi khona thina wisi right nge-South Africa futhi asidingi ukuya kwamanye amazwe. Thani wena u-right nge-South Africa awudingi ukuya kwamanye amazwe because you don't live in every household. Kukhona abantu abama-South Africans who have actually left the comfort of their homes and went abroad to seek for greener pastures. And labo bantu sebezakhele igama noma ngithi amagama by them staying abroad. So wena ungakhulumi ngomlomo wakho omkhulu uthi si right thina nge-South Africa usoze usibone sikwamanye amazwe. There are South Africans who are overseas. And abanye babo bungababuza ukuthi do you want to go back to South Africa and start over again? Bazokutshela ukuthi cho angifuni ukubuyela ekhaya. Ingobani? Because they feel comfortable staying wherever they are. So nina lo mkhubo ukuthi nina nithi ama-foreigners ase-South Africa whether banamaphepha noma banamaphepha mabaphindele emuva nothathaphi. What kind of logic is that? Yini le kunikeza igunya lokucabanga ukuthi immigration yabantu iyicala? Noma ngithi mhlasimbe yini le kwenza wena ucabanga ukuthi khona it's only people from other countries who are migrating to South Africa only and South Africans are not migrating to other countries? Yini kwenza ucabanga kanjalo? Yazi yini? Impakamo nomqondo omncane. Lese ngiyithanda ke manje ngibona futhi nayo ngathi ngiyayiseka mina ukuthi unamaphepha noma awunawo hamba. Hello good people, welcome back to this channel. If you are new here, please make sure you do the right thing. You press that subscribe button and hit the notification bell. Good people, please comment your thought below. Tell us what do you think after watching this video. And don't forget to like, share, and subscribe. Kulongele, bye. See you on the next one.